Ngiphinde ngibingelele kuyimfene emnyama uBulldozer umfene bayihlinze yahleka sekulo uhlelo mbukele ekhaya ngithi la khona hlala nami silekelelane sikhulume nawe ukhulume nami ngikhulume. Lokho kuyokusiza ukuthi la uxakeke khona noma la sewuhambe khona wabona ukuthi izinto mawuzama ukuzenza azenzeki ebese ngingenelela khona ke mina ngiyakulekelela. Ngikulekelela esigabeni sokuthi ngisebenza spiritually noma ngisebenza ngalezi zinto ezibizwa ngemimoya. Imimoya yipokwe, otikoloshi lonke uhlobo lwento khona. Lana ngeke ngachaza kwenye ivideo yami ngathi mina uhlelo lokusebenza lwala ekhaya luthanda ukuhluka kwezinye zezinto ngoba uma sikhuluma nje ngokukhipha izilwane, isilwane ngisikhipha kule ndawo le. Lepers kunezinye indawo amanye amakamelo afuye izinto ezithize ayifuyela kwekuthi uma uhlushwa isilwane mina ngibuka ukuthi ihloboni lwesilwane olukuhluphayo ngiluthathe ngiyolihlanganisa nabakubo leso silwane. Mangabe utikoloshi nguthatha utikoloshi ngiyohlanganisa nabakatikoloshi. Mangabe isipokwe ngisithathe isipokwe leso ngiyosihlanganisa nabakapokwe kuze sibona abakubo bese siyahlukana nawe. Indlela yokukhipha isilwane leso. Mina ngilokhu ngikugeza ukuthi sizolo kusehla senyuka sihambe siqabana anginokuthinta umzimba. Kunaloko into engizoyenza mina ngizokufaka le endaweni la kunale group khona yalento ekuphethe. Lento ekuphethe ngoba yafakwa izothi mase ibona abakubo ebese iyaphuma ijoin abakubo. Injalo nje into ezilwane zihamba ngama group ndawonye ukuthi inkomo lezi imbuzi lezi izimvu lezi otikoloshi ipokwe kwasha kwacima yonke lento le. Mina ngibuka lento ekuhluphayo ukuthi ihloboni lento ekuhluphayo noma leso silwane sihluphayo. Nasi isipili sikhona yizo zonke izipili lezi. Into engilekelelayo nasi esinye. Into engilekelelayo ukuthi ngibuke ukuthi yini lento ekuhluphayo. Ukuhlola kwala ekhaya ukuhlola okuthe pheqelezi okuhlukile. Akukhona lokuhlola okujwayelekile ngoba uma sikhuluma ngezipili abantu abaningi ke baye bakhuluma izinto ezihlukahlukene ngendaba yezibuko kwekuthi uphuziswa into bese ubona into ongayazi kwasha kwacima kunento ocala ukhothi cha mina ngikhothisa umuntu. Ungena lapha eminyango ngokukhumulisa ngisho izicathulo ungena lapha eminyango ugcoke ngisho izicathulo zakho uzohlala phansi ubuke le ndoda ehlala la lento esiyibiza ngesipili lese sihlala la ubone yonke lento ngingakukhothisi lutho ngingakenzi lutho ngakakhulumisi namuntu ubone yonke le information la ebese siyayilungisa. Injalo nje le ndaba. Okwanamhlanje ngizothi wena olapho ekhaya othi ugqilazekile ngoba ukuhlupheka ukugqilazeka. Uma uhluphekile nje usuke ufana nomuntu osejele oboshiwe ngoba awukhoni ukwenza izinto zakho ngesikhathi ofuna ngaso, awukhoni ukwenza into oyifunayo, awukhoni ukuya la ufuna khona ngesikhathi osithandayo. Umuntu onjalo ngimthatha njengomuntu oyisigqila oboshiwe. Mangabe nje uhluphekile awunamali yazi ukuthi uyafana nomuntu osejele ngoba into yakho vele imile, impilo yakho imila kwenzeka lutho, yonke into oyifisayo igcina emqondweni, iphelele emqondweni. Emva kwaloko mase sibuya ezenzweni ukuthi ke manje sale wenza awekho amandla okwenza ngoba amandla okwenza imali akukho kunye. Mawunganayo imali khululeka ayikho into ozoyenza futhi akunala uyakhona. Ukungabi namali ke kuyingozi ngoba yinto umthelela even nasemafamilini. Umuntu efamilini onganamali abamthathi serious. Bamthatha njengento nje. Ngisho ngaze ube mdala, ube ubhuti omdala ekhaya. Mangabe nje ubhuti omdala ekhaya onganamali, lento ikutshela ukuthi nje ngisho ingane encane iyokubiza ngegama. Ngeke futhi uyenze lutho ngoba awuna nix. Awuhamba uthusa ngokukhuluma la. Uthusa ngokwenza. Mhla washintsha into zakho zaba right. Esayidini lemali. Uyawubona bonke abantu ngisho umphakathi wangakini, ngisho unkosikazi wakho, ngisho izingane zakho ubone bacala bethobeka. Bathotshwa ukuthi wena usu right, usunemali. Mangabe nje uyindoda noma uwumama oserious odingayo ukuthi into zakho ufuna zibe right ube nesithunzi. Ngoba ukuba nesithunzi ukuthi ube nemali. Mawunganamali isithunzi asikho. Njengoba ubona ngisho emphakathini wangakini indoda ehlonishwayo ngakini nomama ohlonishwa ngakini yilo nemali.
okhuluma noma yini ningamenzi lutho futhi ngoba imali ikwazi ngisho ukukuvikela ngisho ey'10 zakho ikwazi ngisho ukukuvikela noma engayikuphi ikwazi ukuthi ikukhulule noma ngayikuphi noma ngawuboshiwe ikwazi ukuthi ikukhulule. Ukungabi namali kuyingozi. Ngifuna ukuthi udecide lapha ekhaya ukuthi baba umfene emnyama bulldozer ngiyayidinga lento ngihlupheke kakhulu sengihambile la ngihambe khona ngakuthola engikutholayo kodwa akukangithathi kwangibeka la bekumele ukuthi ngifike khona lana ngifune uze wazi ukuthi la sizokwenza ini ufuna lento esizokunika yona ikuthathe ikubekephi ngoba sikhuluma ngento ephilayo into ozokhuluma nayo into enizoxoxa nixoxe indaba kwekuthi mina ndoda yamadoda ngifuna ukuthi kube kanje awusizwa phela umfene emnyama la usizwa yinto engisuke ngikunike yona ngoba njengoba ngikunika nje mina ngihlala kwakho ngikunikela ukuthi yona njengoba iyongena kwakho iyona okumele ukuthi ifike iqondise isimo saleyo ndawo noma isimo sakwakho. Mangabe ke uthi udecidile ukuthi ngempela uyayidinga lento yamandla uyayidinga lento yempumelelo uyayidinga lento ekuthatha from 0 to le number oyifunayo ngoba njengoba ngihlezi ngisho ukuthi mina kusebenza inamba emhlabeni inamba ukuthi wena unamba bani yiko omunye umuntu mangabe mhlambe bakhuluma umbone ekuthatha kancane ukuthi ngempela lo muntu engikhuluma naye lo khuluma kanje unamba bani ngoba kuyaziwa ukuthi inamba ngiyona into okusetshenzwa ngayo la ngabe kusemabhenki kusetshenzwa ngeinamba ngabe kusemalini imali ilawulwa yinamba ngabe sikuphi la sikhona khona ngisho imoto ihamba ngeinamba yonke into iyinamba nasemhlabeni siyinamba kwayithina leyo nto lokho ikhomba ukuthi ke kufuna ukuthi ngempela sibiye sizoqondisa siqondise izinamba kule ndawo le sithi singaqondisa izinamba wena uhamba uyophila lempilo ofuna ukuyiphila zama ukuthi ungifonele nazi inamba ku screen sibona ukuthi into yakho singayithatha siyibekephi sikule ndawo engikuyo ngoba le ndawo engikuyo ngiyihlonipha kakhulu ngokwesizathu sokuthi yila mangena khona ngazi kahle ukuthi kunezinto zangempela okumele ukuthi zilungise lesimo salento exakile noma exake lo muntu le ndawo le ngiyona ndawo nje engithi mangiyivula vele ngisuke ngiyivulela ukuthi mawungena kufuna ukuthi ungene usudecideile njengoba ngihlezi ngisho nje ukuthi angumfuni umuntu ozothatha ama chance ngifuna umuntu ozothi mina baba ngifuna ngempela ukungena kuleyo ndawo ngingenele ukuthi ngifuna kuzolungisa lento le njengoba ungazalwanga unemali imali uzoyenza ususemhlabeni futhi mawufa emhlabeni imali izosala emhlabeni wena uyakhululeka uyayihambela uyela la uyakhona leyo nto lokho ikhomba ukuthi ke lesikhathi osinikiwe sokuphila zama ngempela ukuthi yonke into okumele uyenze ezokwenza ukuthi impilo yakho ishintshe zama ukuthi uyenze leyo nto leyo uyenzele ukuthi awuzenzeli wena wenzela izingane zakho ngisaya emakethe mangibiya emakethe siyabiya siyalivala uhlelo umfene emnyama lo